impilo yami sengike ngimangale Bishop ukuthi sengikwazi ukugugelwa amathaya emoto ngihambe ngikhipha imali ngiyothenga amathaya emoto imoto yami mina bengiba ukubona ithaya nje emzini womuntu iremeli ye-aluminium bengivuka entathakusa ngiyolintshontsha ngoba fune ngihambe ngiyolishisa ngilidayise scrap kodwa namhlanje uJesu sengikwazi ukungena ko-toll gate ngikhokhe ngemali ngihambe ngiye emamoli ngiye ko-pavilion amandla kaJesu uJesu uyasebenza imnandi le ndaba ngoba ihamba nofakazi amen. Into engimbonga ngayo uNkulunkulu uma ngike ngisho ukuthi mangibala igaba la kwakufanele ngife khona ngizibala ngempela la khona hayi ukuthi mhlambe yinzwa bethu ukuthi kuqhuma isibhamu nje nabaleka cha ngibanjwa nje right handed kufanele nje ukuthi kuphele ngami ngiyibale ngempela zifike ku6 ziya ko7 ngithi kodwa Jesu ngalesa sikhathi phela sasithi izinto esasizidla kanti isandla sikaNkulunkulu uma iBhayibheli lithi ngempela uNkulunkulu umoni uyamlandela kuze ube phezulu kwethu vele lo moya nakumina usungenile wesibhamu ngoba phela sengibonile ukuthi kusho ukuthi la ekhaya ngeke uzuphile ungenaso isibhamu ungahambi nabantu abasatshwayo ngangena kanjalo ke nami endabeni ke zezibhamu idakamizwa utshwala amagenge umuntu waqalwa ngene ezintweni zokubamba inkunzi ngoba phela nabo lo munye nje lo munye mina indlela impilo ayephila wayephila impilo enzima ngempela aboshwe khona la khona aboshwa khona wabuye sephethe iBhayibheli ngathi neminyaka emincane ngina13 years mangifika lana kwacaca ke ukuthi umuntu uyahlukumezeka akekho la ekhala khona ubizwa ngebhotela ngizalwa nabazali abaright abangifundisa nasezikoleni right bethi bazama impilo ngibizwa ngamagama amaningi so leyo nto leyo yagcina ingenza ngigcina sengingena ezidakamizweni ngoba ngithi ngifuna ukufitha ngifuna ukuthi ngibe nabantu engizothi mangabe ngibhekene nesimo ngikhale kubona kodwa emva kwaloko impilo yami azangeke isaba right kusukela lapho uyadlebeleka nga-end up sengihlala emgaqweni yaseMaritzburg eBray ngihlala nje phansi kwama-bridge ngidla emgqonyeni ngimbatha ama-colbots uphela unyaka ngingagezi sengizacile ngigqoka u28 futhi ngangise-28 mhlawumbe ngangigqoka u15 to 16 ngimncane ngomzimba ngingasa amanzi ngingasawadli njengoba ngimngaka nje namhlanje. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Siyabingelela igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ngeMST okaDlamini sibakhulu. Sibonga kakhulu bazalwane bami ekutheni ukuthi njalo uma sishaya ikhwele ekutheni ukuthi nakho ngapha nize impela nivele ekutheni nizobona ukuthi muphi umsebenzi esiwuphethe ngalelo langa okanye ngalelo suku. So before singene kwi-episode yethu namhlanje, I would like us to pray, even like pray along with us, because zonke izinto ey'khulunywa uNkulunkulu ithintela abantu bakhe. So asikwazi ukuzenzela thina. So each and every time before we start our show, we acknowledge ukukhona kukaNkulunkulu. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you. Mighty Jesus. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi enhle nakulolu suku namhlanje. Thank you Jesus. Sithintela abantu bakho nangalezi ngqoqo ey'vela la. uNkulunkulu wethu umuhle obaraze kanjalo. Hallelujah. Jesu Kristu waseNazaretha. Impela kusiwa amandla omuntu uNkulunkulu oyingcwele ungamandla akho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We pray, Father, as you're about to start, oh God, this is not about trends. Thank you, Jesus. Views. This is not about even making our name big, oh God. But, oh God, this is your work.
Thank you Father-ke uNkulunkulu engcwele nangawe lo mbono uNkulunkulu othi umuhle egameni likaJesu Kristu. Thank you, Sithintele Jesus. abantu bakho Nkosi ngendlela abathinta ngayo Hallelujah. igama likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane bami lapha emakhaya. Yes, sikhona la eThekwini Durban edition. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much for tuning in. Mhlambe ngiyazi ukuthi sinabantu even overseas abasibukayo la kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. Ngiyazi ukuthi abanye understand isiZulu but bayasizana belapho emakhaya ekutheni ukuthi bakwazi ukuba ingxenye yawo nomsebenzi owenzeka lapha ekhaya. You know, Papa Bishop kanjalo no Mam Bishop Maphumulo all the way from eCato Ridge. Ngicela ithuba okubingelela namhlanje. Abaqala ngoPapa Bishop le from my father right. Siyabingelela Papa Bishop igama likaJesu. Siyabingelela babu Dlamini. Siyabingelela kakhulu Nceke Inkosi, bingelela emakhaya ababukeli bonke egameni likaJesu. Amen. Amen. Sibonga kakhulu Baba Bishop itwenze ithuba dala ukusicommunicate impela yonke into isikhathi sayo. Namhlanje Amen. uNkulunkulu ithuba useze walenza lenzeka. Siyambonga uNkulunkulu ngabo Bishop. Next to yena kunanomama Mam Bishop naye. Siyabingelela kakhulu mama egameni likaJesu Kristu. Bese sonke emkhulekweni uNkulunkulu wenza izimanga zakhe. Siyabonga kakhulu mama, siyabingelela. Amen. Siyabingelela yebo. Hayi siyaphila uJesu usigcinile. Ngiyabingelela nje abazalwane bonke emakhaya ababukela lolu hlelo endaweni zonke egameni likaJesu. Amen. Amen. Sibonga kakhulu. Mama Bishop mhlawumbe sivele nje singene straight kwingxoxo yethu esinayo lapha namhlanje. Ngiyazi ukuthi mningi imisebenzi uNkulunkulu ayenzayo lapha eCato Ridge. Eminye yawo ikhulumela yona. Mhlawumbe kwesinye isikhathi ungangaba muhle ukuchazini kodwa umsebenzi wena oyikhulumelayo. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawo. Bishop mhlawumbe mina ngeke kungaba muhle kahle ekungidlaleni umsebenzi aniphe wona khona lapha eKZN lapha eCato Ridge. Mhlawumbe umuntu ongazi Bishop umbono uNkulunkulu aniphe wona khona lapha mathiwa uyawendlala uchaza umuntu ongekho khona lapha just kumdwebela isithombe ngomsebenzi nangevision uNkulunkulu ayibeke kunina lapha Bishop. Siyabonga kakhulu ST, siyabonga kakhulu mfowethu ngombono nje uNkulunkulu akunike wona ngoba kuyiqiniso isikhathi esiphila kuso ukuze sifinyelele ebantwini akusafani nesikhathi sakudala so Paul even yena uJesu isikhathi samanje abantu batholakala ngalezi indlela nokuthi indaba kaJesu ihambe kalula so angeke sikuthathe kancane mfowethu. Siyambonga uNkulunkulu ngawe futhi ngike ngathi ngibuka I think it was Sunday ngibuka echaza nje umama uST ngeyingqinamba enike nibhekane nazo ngathi badinga ukukhulekiswa nabazalwane because ubizo lwabo lolu alulula neze. So nje siyambonga uNkulunkulu kakhulu njobe sashilo ke ST ngikubaba uMaphumulo. Uma ngisuke ngokomsebenzi ngike ngiligumule leli jazi lokuba ubishop. Amen. Ngiligumule kodwa ngifake lelo apostoli because vele sazane kakhulu nawe ngumpostoli angishintshile. Lento esho uPaul umethi ubupostoli bami bubonakala kunina. Ngoba asemaningi ama title but ngiye ngithi ngibonga uJesu ukuthi yonke into engiyona ngiyona futhi iyabonakala kunokuthi ngivele ngiyibiza ngento egcineni makuthiwa ake sibone ayitholakala. So uNkulunkulu kakhulu empilweni yami ngiye ngithi uNkulunkulu ungundlela kazaziwa ngiye ngawuhlabelela lo mhlabelelo othi zonke indlela zakho ziphakeme. Ngempela mangibuka mina nje impilo yami
ngibuka ngempela uma uPaul ethi lokho iso lomuntu elingakaze likubone nendlebe yomuntu engakazi kuzwe okungangenanga enhlizweni yomuntu kodwa uJehova akubekele laba abamthandayo. So ke siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngihamba nomama la nkosikazi wami uMaphumulo usizo kakhulu kulombono ngoba awuzange ubelula uqala even ngisho namhlanje sisizwa uJesu sisizwa uMongcwele. Briefly mina ngikhule nje nami njengabo bonke abafana kakhulu ke ngingathi into eyangenza ngize ngicine ngiwele ezandleni ezwrong zomubi uSathane. Ngikhule nje ekhaya kunabafowethu abebekade into isibhamu nje into ebifana nethoyizi ekhaya because nami ngikhula nje izinto ebeyigcinwa kumina kanjalo uma wamathi mayekhuza bathi abafowethu hayi senzela ukuthi noma ngaba sikho la makufika igebengu lengane ikusise kanti babengazi ukuthi lento uSathane uyayitshala kumina. Ngiphumeke ngifundiswe ngisho ukuthi spiritual kanjani siqhuyiswa kanjani yonke leyo nto sihlakazwa kanjani yonke leyo nto le kanti nabo vele bazohamba bafike ngoba impilo ikusasa awulazi mawungena Jesu nje awulazi kusasa lakho. So ke lento eyagcina yabenza bagcina bewela ngempela ekutheni isibhamu njoba beyiphatha fanele phela isibhamu sigcine sisebenza. So ke bagcina nje beyileyo nto leyo omunye inkabi beyiphilela nje leyo mpilo enjalo yokusatshwa ngoba besinekhaya la kaMashu kaEli. So ke bayazi abantu ke kaMashu kaEli ukuthi ngaleza izikhathi o96-7 kwakunjani kwakuyindawo embi kakhulu. So ke badlula emhlabeni ubaba naye edutshulwa njalo ngazi ikhathi zezimpi zakoMashu basala. So ke ukusala kwabo lo moya wabangena wani ukuthi nabe ngathi bangapheya irevenge. So ke impilo yabo ke yashintsha lapho nje konakala ngalendlela ukuthi base beyinto ngempela ongayazi na ukuthi ungayichaza uyithini. So ke nabo kwafika isikhathi ukuthi badlule emhlabeni vele lo moya nakumina usungenile wesibhamu ngoba phela sengibonile ukuthi kusho ukuthi la ekhaya ngeke uzuphile ungenaso isibhamu ungahambi nabantu abasatshwayo. Ngangena kanjalo ke nami endabeni ke zezibhamu idakamizwa utshwala amagenge umuntu waqalwa ngene ezintweni zokubamba inkunzi ngoba phela nabo lo munye nje lo munye mina indlela impilo ayephila wayephila impilo enzima ngempela aboshwe khona la khona aboshwa khona wabuye sephethe iBhayibheli. Nami ke ngangaqonda ukuthi awumfethu ithini into yakho siyakholwa yini yabo hayi futhi hayi ngabona hayi wabuye ishiya phansi lento yeBhayibheli waqhubeka nempilo ebese simazi nje ukuthi uyayiphila. Cabanga esithilo umuntu akaphuzi akabhemi isidakamiswa nje kuyena wawuthi noma iphoyisa kuthiwa kufuneka lo muntu ustability beyitshela ukuthi hey kuzoqhamuka ingwenya thizeni kuzoqhamuka nje insizwa nje enhle uyabona nje kodwa umoya ukade umngenile wayengenwe umoya onzima ngalendlela exakayo. So into eziningi nami lezo bumnyama ngingathi ngazincela kakhulu kuyena because njengomuntu engangimthatha njengementor empilweni yami kanti angiboni ukuthi nami sengingena ogibeni. So nami ke ngangena kanjalo ke kulezo zinto impilo yami ke vele phela makwangena ezintweni zenkunzi vele isigcina uyapi ejele. Uma wami nje mina wayazi ukuthi it's either uzoza ukuthi ngidutshuliwe noma ngisejele impilo nje yami ngoba naye wayesebona ukuthi ayikho into asangayenza kumina sengidlulile nasesigabeni sokuthi angangishaya ngoba angisezwa lutho. So ke into engimbonga ngayo uNkulunkulu uma ngike ngisho ukuthi mangibala igaba la kwakufanele ngife khona ngizibala ngempela la khona hayi ukuthi mhlambe yinzwa bethu ukuthi kuqhuma isibhamu nje nabaleka cha ngibanjwa nje right handed kufanele nje ukuthi kuphele ngami ngiyibale ngempela zifike ku6 ziya ko7 ngithi kodwa Jesu
ngalesa sikhathi phela sasithi izinto esasizidla kanti isandla sikaNkuluNkulu uma iBhayibheli lithi ngempela uNkulunkulu umoni uyamlandela kuze ube phezulu kwethuna. 2 enye into uNkulunkulu akekho umuntu amvumela ukuthi kufike isikhathi sokuthi afe engalizwanga iqiniso lika Jesu ukuthi uNkulunkulu ufunani ngaye. Mina lokho ke ngikwazi ngami ukuthi mina ngempela ngangibanjwa nje kanje kodwa nje isandla sikaNkulunkulu siphebeze ngoba ngangingakezwa ngoJesu osindisayo okhulula impilo yomuntu. Khona la nje enye insizwa esasinayo ithekuke mina leli ngalifunda nje ngenkunzi. Ngoba sasinalento ukuthi inkunzi ayibayibanjwa ngasekhaya fanele niphume neze eThekwini ngoba la khona abantu bokuhamba bla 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 zonke lezo zinto ezinjalo. Hayi kwakukhala abantu ngempela usathane esembethe. Kodwa ke lento yokukholwa kukhona nje insizwa mina esasihamba nayo ngangike ngizwe ngoba nganginayo inhliziyo enhle uthothi abantu sebethathelwa izinto zabo. Khona lento ukuthi abantu sebezogwazwa noma sezofuna ukuthi mhlambe kureshwe bla bla iyayingenziwa leyo nto mina mangikhona ngoba ngangivele ngithi ngoba sesitholile nje besikufuna asibadedele ngani bahambe. So leyo nto nami ngaze ngayibona ukuthi uNkulunkulu uvela ngisho usebumnyameni. Mina ngangayi into nje uma kuthiwa kuyosetshenzwa ngempela kwakuba imali ngempela ukuthi sesizokwenza ezinye izinto ngobani impilo yangidrivela kwafika la khona ukuthi ayisekho enye into umuntu uze aphile kube khona into eya ebhodweni kufanele kuphunywe kuyiwe eroundini kwakusho njalo. Sasisho njalo sambe siyoyishova. So ke impilo yami nje iyamosheka kanjalo until ke icala elalingibophile samba nezinye insizwa siyoganga nalapho ngiphethe isibhamu impela uholokoqo lolu oluphathwa amaphoyisa. Lapho ngangifaka u2028 if I'm not mistaken. Ngimncanyana ngiyintwana nje encane ekwakuthi noma sengitholakala amaphoyisa ayefike edide kathi wena ke lo muntu lo okuthiwa uyingozi lo muntu le yini yona le. Ngoba umuntu mayesuke epossessed ebanjwe amandla obumnyama bazalwane izinto ezenzakalayo umuntu wenza izinto engeke uzwiqonde. So ke ngabanjwa ke naleso sibhamu leso kwafika ke isikhathi sokuthi icala ngilo ngiyalathenda laze ke la ngibopha ngaya eWestville. Oh no angiqala ngeWestville because ngangisa underage. Lemkhuba ngiyenza ngimncane kabi mina. So ngayiswa ko a place of safety la khona ijele kusho ukuthi ijele lona kodwa yilabantu abasebancane. So ke nakhona njalo lapho kugcwele yonke amanyala ngoba inombolo uyifica khona yonke into lento eseWestville nje uyifica khona la kuyafana nje kuyafana ukuthi ke phela ke la indlela eniphila ngayo nangendlela enidla ngayo kanjalo kanjalo. So nalapho ngaplana saplana nabanye ngaqa kanti ngalelo langa lelo ngoba waweqa uhambe phezulu kuyashibilika ama tiles lawa kwacaca ukuthi ngiyabona ukuthi la kusho ukuthi ngizofa akuhambeki ngendlela efanele. Hayi bangilinda ngalena nje osatshela bathi hayi ehla amaphumuloza. Kwacaca ukuthi amacebo amaqhinga ami aphelile. So ke bangithatha ke kwabona ukuthi lo muntu useyinkinga vela ngeke asahlala la. Ngoba esezama ukweqa kusho ukuthi ukube belinganethi belingamanzi behambile. Uyacabanga nje ukuthi vele ngase ngiqalile nje vele into yamacala ngoba make waqala waba necala wangali-attenda usuyinkinga phela wena lapha. Vele nginamanye amaningi amacala okusho ukuthi phela besingabanjwa ngenxa yendlela zethu. So ke ngashawa ngedraft ke ngasuswa ngayise Westville la khona ke kwafike kwashintsha ukudla eplatini kwacaca ukuthi nakhona ngifike komunye umhlaba manje akudlalwa la ngali-attenda ngicala ngoba kwakuyilahle nje leli vele phela lalingasetshenziswa yimi ngedwa isibhamu nisebenza ngaso sonke ngoba nombani uyafika aningiboleka ningizama leyo nombolo kanjalo. So ke ngenxa yokuthi ke sasirajiwe noma ngagwetshwa ngoba ngashawa u5 years
but into yami yafika yathi mayisifika ngaphakathi ngoba ngasheshe inkosi yangenzela umusa mangifica iboshwa zishumayela uJesu osindisayo. Uma iboshwa ishumayela uJesu uNkulunkulu kanti nami ngizoyithola sengibanjwe yilo noxhaka wangibamba unoxhaka wasezulwini ngayithola nami impilo yami engazi ukuthi ngathi mangibekwa izandla mina ngeke ngisho ngithi uyabona uma ngase kuthiwa ivangeli lala ngaphandle siliphila njengoba noma njengabantu abasejele abathi beboshwe enyameni kodwa bekhululiwe kumoya. Indlela lababantu iholiness uyabona into engachazeki bangibeka izandla kwangathi khona izinto ezidilikayo empilweni yami ngibekwa yiboshwe ifaka ingubo ezi-orange zimbethe uKristu zimbethe ngempela. Abantu abashaya iminyaka abanye bathi hayi wena lento izele la incane kabi thina sihleli la kodwa ngoba sesinoJesu sithemba uJesu ngoba umizwi lenkosi lithi uma indodana umuntu inikhulula nebaba khulekile impela ukuthi impela mina ngafica isimanga abantu besejele kodwa bekhonza uNkulunkulu ngalendlela ukuthi ayikho enye into ama-boundaries izinto thina esesila ngaphandle unaka ukuthi ngamamukela kanjalo kuJesu bazalwane ejele uNkulunkulu wayisiza impilo yami abazange bakholwe kabantu uma bezwa kakhulu ke ukuthiwa ngangibizwa ngotso igama lami bazosho nje ababukeli nabakhona emakhaya ukuthi hayi siyayazi ngempela le yansizwa. So then ke uNkulunkulu wayisiza impilo yami yashintsha indaba kwakuthi hayi cha isigwebo sami nje sahla sadropa kakhulu ngalendlela ukuthi ngagcina mina ngihlala u3 months tshela isimanga ngagcina ngihlala u3 months instead of 5 years. Into eyenziwa uNkulunkulu nje empilweni yami kwaba isimanga futhi nami ngeze ukuthi impilo yami ishintshile ngiyayizwa lento ukuthi lento yazi yanamandla ayifani nje inhlobo nesonto lasekhaya ngoba phela sikhule ekhaya nami kukhona isonto kodwa ayikho into eyake yafika ngale yandlela ukuthi izokwenza itransformation empilweni yami kodwa leya vele ke ngithi mina indlela esasesiyiphila ayikho into engangayizwa mina mangishunyayezwa umuntu sasesithi amabhotela ke sinja into engayizwa ngebhotela but uNkulunkulu wangiprepare uhlobo olunjengami engizoluzwa kangcono because uMoses kwangeke kube lula ukuthi uNkulunkulu amsebenzise ukuthi ayokhipha uIsrael eGibhithe kube uMoses akazange uNkulunkulu akuvumele ukuthi araiswe noma avuswe noma ewumHebheru kodwa avuswe umGibhithe ukuze ezokwazi yonke imikhuba yala eGibhithe azi wonke amanyala la azi yonke into uMoses ongeke uzumtshela. So until kufike isikhathi la khona elithi iBhayibheli uMoses kwaqubuka enhlizweni yakhe ukuthi sengathi abafowabo bangabamela yena uzazi ukuthi umGibhithe kodwa uma ebona ama-Israel indlela ahlupheka ngayo khona into evukayo kuyena ukuthi hayi ngeke labantu akufanele ngabe ngiyababukela sasazi istory ke balalela ukuthi yaqala indaba ethi uyalamula wagcina ebulala umuntu lokho okwagcina kumenza ukuthi ke abaleke ngoba esazi kusho le ndaba isiyaziwa uma esethi uyaphinda nangelinye ilanga bexabana ethi uzolamula wathi nami sifuna ungibulala nje ngoba ubulale lo waseGibhithe wabaleka kanti lokho njalo kwakuyicebo likaNkulunkulu. uNkulunkulu ke nangehlangana naye esihlahleni because ngithi mina ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu asisho ukuthi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu into elula abazalwane but before ube nakho ukwenza something engathi ungaba nokuhlangana nokuxhumana noNkulunkulu. uMoses mhlambe into ayefika eyixoxa ukuthi uNkulunkulu unjani uthe babe ngayi-understand but yena ngoba ube naye encounter ukuxhumana phakathi kwakhe noNkulunkulu iyona into eyimnikeza isibindi la ukuthi ngempela uNkulunkulu ngibezile.
So ke nami ke uma ke impilo yami ngiyibuka sashaya isikhathi leso ngaphuma ejele wayekethi omunye ubaba wayekafike lapha ngaphakathi ekuthiwa ubaba uNgwenya bezosipha izwi nje athi hey madoda lento enitholile nibamba ilotho athi futhi nelotho ibuye iphele wathi lento enitholile lo Jesu lento enitholile manizophuma niphathe kahle wathi niphethe uDalimede umhlaba wonakele umhlaba konakele ngisho endlini kaNkuluNkulu but uNkulunkulu univusela ukuthi niyolungisa nami ngangazi ukuthi ngempela kwenzakalana uNkulunkulu yini le ayihlelayo empilweni yami kodwa ke kwafika ke lapho ke ngaphuma ejele ngempela ayingeze ukuthi impilo yami ishintshe ngempela ekhaya bamangala emphakathini thina ngisho iforum yayazi ukuthi ngempela uma iza kuthina ngoba sasingathathi lutho thina emphakathini sasiphuma siyoyenza imikhuba kaSathane la khona siyoyenza khona so ke ukuqhubeka kwahamba ke kwafika isikhathi la khona ngilo ngibona indawo thiwe kwaXimba lapha eCatholic lo ngiyibona embonweni nga understand ukuthi ithini into yayo yes but uNkulunkulu kanti uzokwenza uhlelo lokuthi angixhumanise nomama ekuthiwa umama uPhoswa esasiye enkonzweni so kanti enye inceke izoza ubufakazi bami ngoba ngathi ngiphuma lento ngiyizwa ibila kumina ngaphakathi ukuthi uJesu uma ekwazi ukusiza mina akekho umuntu oyithi uma ngibuka acabanga ukuthi ngangiyoke ngishintshe hayi bazalwane uma lithi iBhayibheli okungenzeki kubantu kodwa uNkulunkulu kuyenzeka mina ngufakazi walokho ngibonile empilweni yami uNkulunkulu eshintsha impilo yomuntu ingekho into ebingasiza impilo yami so ke uNkulunkulu ke wangihlanganisa nabo abazalwane ngale before ngiphuma ngaphuma ngaya kwabanye abazalwane ngakhonza nje ngayingane ngaphatheka inkosi ngisiza kakhulu ngishumayela ngifakaza ngoJesu kakhulu ke abafowethu ke laba engilandwe kubona ibona ke mina ke into yami engangizwa ngaphakathi ibila mangibabona nalento yamaphara yayingakabi that much njoba isikhona namhlanje but isikhathi siqhubeka sihamba kanti ukuhlangana kwami naye uMamphoso kanti mina ngangazi ukuthi uNkulunkulu ungihlanganisa naye ngoba uNkulunkulu eseqala umsebenzi wakhe umama kumaphumulo mina ngisihlangane naye ufike ngoba bekuyindawo nje la kuthandazwa khona idemoni nje lapha belingabhekwa inkosi yangihlanganisa nabazalwane abathandazayo umuntu lapho befika noma athi unasifo sinunani bekhonzwa kwakukhonzwa kathathu ngosuku sekuseni semini intambama sisebancane mhlawumbe siwo8 kanjalo so naye umama wafika naye enotaku lakhe sawo sisumbane eyiphumela naye lapho ayiphumela khona uzoyisholo mhlawumbe uthi wayeyiphumela phi naye inkosi yafika yamderivarisha kakhulu uNkulunkulu wamsiza kanti inkosi izothi nje imiyakani ikhuluma ukuthi uyena nkosikazi wami ayike nami ngixakeke ka uyena nkosikazi wami lo ayike ngidideke kanjalo so ke imbono yaminingi evezayo ke manje ukuthi lento uNkulunkulu manje soon uyayiqala lento so ngabona umbono mangibona umbono engathi abantu abadlala ama drugs especially iheroin eGoli bathi inyawope la sithi ihunga niyabazi abantu ababhema ihunga ukuthi baba yini bagcwele emgwaqweni phansi kwama bridge makwangena nje kulesa sidakamizwa noma ngabe uyasebenza kukhona ngisho ummeli siyomletha ilila ngazikhulumelela waye ummeli omkhulu kabe neoffice la kodwa wagcina ehlala phansi kwama bridge ngoba ihunga wadayisa imoto wadayisa Mercedes wadayisa imizi wayohlala emgwaqweni so ke mangibabona uNkulunkulu engivezela abakukhonkolo labantu ukhonkolo siyawazi uma usuqinile ukuthi noma ngabe yini oyifake phakathi angeke uzukwazi ukuyiremove so ke bangathi ke bagcwele labaningi isizwe bagcwele labakhala bafuna usizo bafuna ukuphuma la kuphumeki but izwi likaNkulunkulu
lathi kumina lakhuluma ngoHezekiel 37 isigodi samathambo omleyo. Uyazi kumbukela ekhaya ukuthi uHezekiel mayiholelwa umoya eyiswe esigodini amathambo ayenjani ayomile hopeless kungekho themba kuwona, but uNkulunkulu wathi izwi lakhe linjengesanda esiqhiphila amadwala. Lo khonkolo engubonayo labantu beboshwe yiwo bethunjwe uwo, kodwa izwi lakhe yena uma sizokwenza njengoba esiyalile labantu uzobakhulula uzobadeliverisha. So neminye imbono eminingi ST uNkulunkulu eyiveza kubona omunye umprofeti nje wase-assembly wabona abantu beza ngespeed uthi hey ngiyababona abantu angazi nami lento uNkulunkulu azoyenza, but isisekelo salento uNkulunkulu wathi lemthandazo esiyenza nje engathi ayikho lento esiyenzayo iyona i-deliverance yalabantu ilele kulento, because lento yahamba kwacaca indaba yama-drugs ukuthi i-pandemic le kahle ngoba bayaya ema-rehab bayayaphi, kodwa ngoba lento umoya ispirit. Mina ama-drugs noma ngafika ngewungeni but ngwadlile nami ngangingakwazi kwakuze kuthiwe ekhaya iy'nkomo zingayeka utshani uma ngingayeka izidakamizwa, kusho ukuthi nami ngangibanjwe ukhonkolo. Hey Bishop, wayidlala ngempela. Bishop ngifuna ukuza kuwe nakule futhi. Bishop usevezile uhambo lwakho noNkulunkulu ekuthenini ukuthi ubuyaphi. Ngiyazi ukuthi into endele ngoba asikangeni nje kwiministry yenu uNkulunkulu aniphe yona, kodwa ngifuna ukubuza nje la Bishop ekuthenini ukuthi ukukulanda kwakho uNkulunkulu ngoba ngifuna ukuthi sirelate kahle neministry uNkulunkulu aniphe yona. Ekukulandeni kwakho uNkulunkulu Bishop ekuthenini ukuthi ukulanda kuphi wena uNkulunkulu and then bese singena kwiministry yenu uNkulunkulu aniphe yona. Amen. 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 Cha bese ngibingelelile kubabukeli. Siyabonga tata uST. Cha mina uNkulunkulu indlela angilanda ngayo ngangihleli ngisemcipitweni, ngicela ukusho njalo, ngakunobhuti esasihlala naye sinengane nobhuti, so ke wayesebenza kuyena night shift. Ngisale ke mina ke ebusuku ke kuleso sikhathi ngize ngikholwa kwakushintshwana ngokusinye isikhathi kuba night shift, kwesinye isikhathi kube day shift, sihleli la. So ke ngalesiya sikhathi ngo-2011 kwakade uSigqemeza okhosini wayekade engena ngabo 4 noma ngabo 3 kuya ku-6 mangaphosisi ngabo 4 busy ke ayina la ubhuti lo uye emsebenzini. Ngiyezwa uSigqemeza okhosini ufonela intombazane eyayikade iveza ukuthi inenkinga, ayisakwazi ukwenza lutho empilweni yayo, igqilazekile, inenyoka eyinikezwe emkhathini, ichaza into yayo. Okay ke bese ke yena uSigqemeza emema omunye umfundisi afone ke nalo mfundisi futhi ayikhulekele le ntombazane over the phone lapho on air. So ke ngesikhathi eyithandazela nami ngizwe kukhona into enyakazayo kumina. Ngesikhathi inyakaza lento ngizwe ukuthi ayingeke nangabe ngisaba yimina, ayi qhubeke lo mfundisi athandaza yibo ngixakeke manje sengijahe manje ukuthi lo muntu lo akahambe naye emsebenzini, ngisale ngithandaze njengalo mfundisi ngizwe ukuthi izothini into. Hayi ke ngangempela ahamba emsebenzini ngisale ngedwa ke manje ngithandaze ke manje nami ngilingisela lo mfundisi phinde inyakaze futhi lento ngiyayizwa emzimbeni, vele kube ngathi kuyashisa, ushisa umzimba wonke, ngiyashake kuvele ngiqhaqhazela. Ayibo yini le kanti ekhaya ubaba njengobesho umama uPhoswa lo ahlangana naye einkonzweni, umamncane wami lowo yimi lo yangifone ngoba ngase ngizwile ukuthi sebesindisiwe. Ngacikeka nakhona ukuthi awu sebesindisiwe, insindiso kumuntu oyengayifuniki. Ayike yimi lo yangizwe ngoba phela ngimzwile umfundisi ukuthi umfundisi usindisiwe la eradweni. Yimi lo yake ngimfonela ngithi ayibo nginenkinga la, nansi into eyenzakalayo la, mangabe ngithandaza ngizwe into ehlukile kumina, ngiyasha ngiyaqhaqhazela, angazi kwenzakalani. Angikhulekeleke umamncane ke ugogo Phosa, imbiza ngogogo Phosa manje, angikhulekele naye over
the phone, hayi-ke ngizwe futhi lento, hayi ngimtshela ukuthi hayi lento ayipheli lokhu yenza futhi yenza kakhulu manje. Hayi-ke bese kethi ayikhululeka-ke gibela nje kusasa uze ekhaya khona sokukhulekela. Hayi nangempela-ke ngakusasa ngavuka njengomuntu oye emsebenzini ngoba ngalesa sikhathi kwakunomsebenzi engangiwusebenza lo kuthiwa yini ama-sales rep laba abadayisa i-insurance. Hayi-ke ngangidayisa ngivuke-ke nami ngihambe-ke senze ama-meeting-ke ey'nkampanini kanjalo senze ama-appointments. Hayi-ke ngavele ngaphuma mina la ekhaya engathi ngiye emsebenzini kanti sengigibelela ukuthi ngiye ekhaya khona ngizokhulekelelwa lento enginenkinga nayo. Yimi loyana uma ngifika kayi bangikhulekeleka abazalwane-ke hayi idemoni-ke liphume-ke kucaca ukuthi kushuthi bekunomoya obukhona obuphila kumina ebengingawazi. Idemoni lelo laphuma kwaba ukusindiswa kwami-ke bangitshena abazalwane umuntu uma esekholwa iy'miso zikaNkulunkulu bangivulela izwi ukuthi umuntu uphila kanjani. Kwacaca ukuthi ivangeli mase lingenile kwaMkipito lowo uyasala. Ayiwasala kanjalo-ke uMkipito ngabuya-ke ngeze ekhaya sakhonza inkosi ngihleli njengentombi. Kwacaca ukuthi-ke uNkulunkulu-ke uyangenelela ngalo ndlela wagcina uNkulunkulu waze wakhuluma sekuhamba isikhathi wakhuluma ukuthi mina kufanele ukuthi ngishade nobaba. Uyazi ukuthi ST lento yokuboniswa ngempela abazalwane bangayenza engathi ijoke kanti ngempela ikhona. Mina ngangingamthanda ubaba wayengangithandi but indlela uNkulunkulu akhuluma ngayo ekhuluma kubaprofeti kodwa inyama ithi ayingeke akwazi. Uyabona? So-ke ngesikhathi inyama ithi ayingeke akwazi sayinqaba lento yethu naye. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga saze sayikhuluma lento ukuthi cha okungcono ngoba lento ayihlangani ayenzeki akukho kona. Okungcono angihlale mina ngikanje nawe kushuthi uzohlala ube uPaul wesikhathi. Ngaleso sikhathi masisho njalo ngavele ngabona umbono engathi isibaya sezimvu. Izimvu zigcwele phakathi lavele lawa isango. Umoya kaNkulunkulu lapha embonweni wathi njengoba lento ningayivumi izimvu zami lezi ngizozibuza kunini. Hey ngapha mangashawa uvalo ngabuhlungu ngahamba ngayosho kugogo uPhosi ukuthi ayibo indaba lana angiyazi lento. Ayike kwahamba kuningi okwenzeka ngaleso sikhathi. Okunye sesakhohla okunye kungathatha isikhathi ngempela mase kuthiwa siyaxoxa izinto ezazenzeka. uNkulunkulu esiforsa esiphoqa ukuthi singene kulomshado nobaba. So-ke sagcina-ke singenile-ke kanjalo-ke emshadweni wethu. So-ke kwaqhutsheka kanjalo-ke nomsebenzi kanti njengoba singena emshadweni uNkulunkulu ngempela njengoba ubaba kadesho ukuthi uNkulunkulu wathi usibizele emsebenzini wama-social worker ukuthi shuthi sisize lezi zimvu zakhe okuyiwona lo msebenzi ngempela uNkulunkulu njengamanje esibhizi nawo esiwusebenzayo njengokusho kukaNkulunkulu esibizele wona egameni likaJesu. Ngizokhajeka nje mama nakuyona le ngenxa yesikhathi sethu esilimizile. Ngicabanga ukuthi le kuyomele siyenze usuku ekuthenini ukuthi kube i-testimony yakho wedwa. Ngibe nawe ngibe ne-testimony kanjalo noBishop naye eyedwa. Kodwa ngifuna ukho nje uNkulunkulu niphe le ministry ekuthenini ukuthi nibe nesandla ekunakekeleni abafowethu laba abahlala estradini. Mhlawumbe mama ungasipha nje kuyona ukuthi isebenza kanjani mhlawumbe uNkulunkulu ulidele kuyona ekuthenini ukuthi ihambe kanjani. Indlela eyaqala ngayo ngicela uqala la yaqala khona. Yaqala ngawo u2015 mangaphosisi. Yes kwaku2015. Ngicabanga ukuthi wawusiyophela u2015 kufika enye inceko ezu2 yebo zazivela kwenye indawo esizayo ngapha koKranskop. Mayifika kushuthi insuku zabo zaseyiphelile. Kwacaca ukuthi manje kushuthi abakabi right. Bayazibona kanti lo munye bahlangane khona kuleyo center. Mabehlangana insuku seyiphelile abakabi right. Bayazibotha abakabi right 1 2 lo ahamba naye lapha emakhaya noma ngakubo kaFelekisi wadingiswa kwathiwa nje asakudinga emphakathini wone kakhulu akakwazi ukusuka la kule center aqonde ekhaya ngoba vele ekhaya
usadingiswa. So ke kwacaca ukuthi bayahamba ke nobaba uDlamini, sesimbize ngobaba uDlamini ke owakadenge owakhona lapha eCathoridge kwesinye isigodi. So ke bafike khona kanti uma wakhe sikhonza naye, uma wakhe ashaya ucingo ashayele uBishop ukuthi ayibo wayesawumfundisi ngaleso sikhathi, mfundisi nginenkinga lana, ingane yami iphuma le ke Kranscope iyafika la ifika iphethe omunye futhi angazi into engizoyenza njani le. Hayi ke ucaca ukuthi vele bakasizakala bobabili. Hayi ke ubaba vela nyuke ahambe ekubona afika ba-attende ebese ethi hayi asehleni siye ezansi. Hayi ke bese beyehla ke qale lapho ukukhulekela abantu abanalesi simo seyidakamizwa ngoba bafika vele nje lento isababambile. So ke uNkulunkulu wabalekelela wabasiza ngesikhathi ke lenceku le uTebogo ese-right bezwe ekhaya kaFelekisi ukuthi ayibo uTebogo yena yedwa, uTebogo lwesimaziyo sedingisiwe ngisho emphakathini kuthiwa use-right. Ayibezwe ke abanye ke walandelwa uMzwandile, noMzwandile naye wayixakile emphakathini naye futhi eyiphara naye wathi hayi ake nami ngiyosizakala la kusizakale khona uTebogo wasizakala kanjalo ke kwanda kanjalo ke lapha yakaFelekisi kwasisabalala ke njengoba sekusabalale indawo yonke ke manje ukuthi eJerusalem eCathoridge kusiza noma kusizwa labantu laba ababizwa ngamaphara. So uNkulunkulu uyasilekelela kakhulu, umsebenzi mukhulu ngalendlela, indlela uNkulunkulu asilekelela ngayo. Baphuma emgwaqweni siyabathatha uNkulunkulu abasize, abalekelela abasize babuyele emphakathini. Abanye bayasebenza manje, abanye babuyele ezikoleni. Yena uMzwandile engimshoyo wabuyela esikoleni, wayekade drop outile DUT, wabuyela eDUT uswagraduate manje usiyasebenza manje. Yebo usebenza khona futhi la eThekwini kwenye yezinkampani egameni likaJesu. Nje kuningi okwenzakala kwayena uTebogo lo ngimshoyo, naye sewaze washadelwa wanonkosikazi, banengane yabo nje yinhle bakhona khona lapha yaFelekisi. Kuningi ubufakazi esinabo uNkulunkulu ebasiza bebuyela nje empilweni beba abantu, njengoba thina sesibabona ngathi sebeyilwana akusaphileki nabo, kanti lisakhona ithemba. UJesu uyabasiza kakhulu babuyele engqondweni zabo baqhubeke nempilo egameni likaJesu. Mhlawumbe Bishop ngiyazi bakhona abanye bakhona la abafowethu nabo abazoyifakazela nje kuso lo mzuzwana omncane okhona. Mhlawumbe iyayisebenza kanjani? Bayayizela noma niyasuka niyakubona ihamba kanjani? Kusho ukuthi nje ST ngingathi iqale nje kanjalo njengoba embonweni kwakuvela beyizela bona. Okay. Kunesandla sibaphushayo. So ke silali ngakadumi eJerusalem manje eGoli kephi. So babezizela siqale nje ngoba ngenxa yalaba sebesizakele uJesu sebasizile futhi akuve kumnandi kuhamba nomuntu obekade ehlala kuleyo mgwaqo mhlambe seMaritzburg sePinetown ila eThekwini sihamba naye kuyofakazwa khona bese senza ama-outreach ama-open air lapho ke kufike kushunyayelwe kufakazwe ngoJesu. Sikhali ingane zabantu uma zibabona abantu ebekade bephila nabo sebenje. Hayi lapho ke futhi ke mina ke ngifundisa nje ukugqoka ngendlela efanelekile. Umuntu esegqokile sefaka uthayi wakhe uthi ayibo baze babacela imisebenzi uthi hayi awungizame phela nami indlela uJesu mayeseba esebagezile uma lithi izwi lenkosi uyayicosha impaba ngezaleni ayithatha ihlalise namakhosi. Lokho siyakubona uNkulunkulu ekwenza. So nje bayazizela mfowethu, bayazizela ngenxa yento abayizwayo ukuthi ngoba lo msebenzi uqalele nje kaMamphoswa wanikela ngomuzi wakhe umzalwane. Engeke ngithi nezinto esasizigcina eBhayibhelini kodwa namhlanje mina ngakubona umuntu edela umuzi wakhe ukuthi uzodlala abantu ekuthiwa amaphara abangafunwa emphakathini, but uNkulunkulu wasilekelela njoba ke sesakhile ke manje mawufika nje ngicabanga ukuthi izithombe soyisenda babone kwakhiwe ku-right. uNkulunkulu wasilekelela ngenye futhi incekukazi yenkosi, umuntu owalalela uNkulunkulu wenza lokhu uNkulunkulu amthumele kona, kwakhiwe nje manje ku-right egameni likaJesu. Yo, Bishop ngeke ngicela lena ukuthi kuyenze kube yimi
ekuthenini ukuthi ngenze lesi simemo naphambi kwenu bafowethu lapha emakhaya ekuthenini ukuthi kuyomele ibe nesikhathi sayo yona yodwa kanjalo nabo abafowethu ekuthenini ukuthi ngiyazi ukuthi nawo amajini abawafani khona uyothi mayexoxa isitori sakho ubone ukuthi hayi isikhathi esilimited uNkulunkulu umlandeli so ngiyabona ukuthi indaba yesikhathi iyo eyosiphazamisa so ingakho ngithi ukubanikeza nje signal lapha emakhaya ekuthenini ukuthi sizolwenza uhlelo la khona sizobe siyixoxa without any limitation yesikhathi. Amen. Bakhona abafowethu abala ngaphakathi ngiyazibishop ukufikeni kwakho nabo ubufisa ukuthi mhlawumbe nabo basikhulumele engabe ukuthi siyabasukela. Amen. Abanye babo ngabe ukuthi asikhuluma inganekwane la sikhuluma into uNkulunkulu ayenzayo. Angathi mhlawumbe nawo bishop mhlawumbe before bese ngaphambili mhlawumbe kukhona engingakusho kokugcina mhlawumbe salise sizinikeza nama contacts abadinga ukuxhumana nani then bona bese bezile so bese siyivala. Amen. Siyabonga ST mhlambe engingakusho ngingathi mina kubabukeli kakhulu ithemba siyazi le ipandemic egcwele izwe lonke ebandleni lika Jesu igcwele fika ingane zabazalwane lapha zishayekile nabo banethemba ngoba asinamanzi asinamafutha asinalutho sibanika nje uJesu ophilayo ngoba nganika izwi ukuthi lona uHezekiel wanika izwi kwathiwa ka prophet siyawabona evuka amathambo abefile eba impi enkulu kaSimakade so nje uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu kona kulula kodwa into esiqinisayo izimpi zidlule kuzona kakhulu kabi nomama ngawo lo msebenzi ushayelwe into obonayo ukuthi vele lento angitholi ngisho isenti ngayo kodwa siqonda nathi ukuthi uSathane nokuthi ke uNkulunkulu owakhuluma kithi imnandi into enjalo ukuthi uNkulunkulu angiyibonanga yenziwa sibanibani kodwa uNkulunkulu wakhuluma kithi so nje ukuthi siyacela kakhulu kubabukeli ukuthi ungalingi ulahla ithemba ngengane yakho uNkulunkulu likhona iJerusalem ulivusile so ashare ama contact details kuqala sasikhala ngendawo manje indawo sinayo kodwa ngizodedela umama nje mhlawumbe imizuzu emibili aveze leli side ke labo ngoba njoba befika ayikho imali iprice ebizwayo kunalokho ke kucela umnikelo ukuthi abalekelele ekitchen ngoba sinama sponsor sesahamba kakhulu bandla emiyangweni ke lekuthiwa siye kuyona kwacaca ukuthi hayi sifana nabantu abakhuluma isiZulu esiChinese ayizwakali kahle ngoba inoJesu lendaba. Amen. Amen. Siyabonga manje ukuthola linye ithuba ST cha sesivalelisa kubabukeli abazalwane ngiyazi ukuthi abazalwane kakhulu ababuka lo mabona kude esikuwona kakhulu siyithande le khona nje abanye abazalwane abeke befika uthola ukuthi bafika basilethela inkonzo bafika uthola ukuthi bafika ngeimoto balayishila impuphu balayishila ama-rice bazofaka isandla nabo emsebenzini kaNkulunkulu ngoba laba bantu esidila nabo noma lezi ingane ezakha isizwe ngempela lapha yana kukhona abameli khona odokotela khona othisha khona nje omunye uthisha ngempela naye ose right owekade naye esehlala emgwaqweni use right manje ngenhlanhla wasithola isikhala noma ke engaka register kodwa uthe efika esikoleni wabefundisa wabenikeza umatric mayenikeza umatric wafundisa umatric wapass umatric wakhe uthole nje 100% kwi-subject yakhe uyabona ukuthi lapha emgwaqweni kuhlala abantu ngempela abawusize emphakathini abazokwakha zona ingane zabazalwane lezi eziphilayo engenalutho kodwa ngokuthi bona abahlele emgwaqweni uyabothi ukulekheka kwezinto kuba khona so enhlizweni yethu sibe nawo lento ukuthi uJesu akasiza ngenelele ngoba laba bantu ngesikhathi umthathe emgwaqweni noma efika ethi uphume emgwaqweni usuke ingekho into ongambiza yona usuke ingekho mali so siyasicela abazalwane ukuthi balekelele Nkosi yami
ngalondlela abangalekelela ngayo kakhulu. Inkinga yethu nje isekhishini bakithi, ikhishi nje eliyinkinga kakhulu. Kuyadliwa and umuntu mangabe ephuma emgwaqweni lapha usuke edla igwinya, lapha usuke edla acaba amathamba asale kubantu awathathe lapha kubhini, into engagcwali esiswini leyo. Usuke edlela ukuthi nje abambe umoya ebese funa imali-ke nokubamba inkunzi-ke ukuthi athenge lento. Manje mase kufika la esikhathini eseyiyeka lento, ufune ukuthi lapha ithumbu ligcwale, yabo lento ye-substitute sekuphuma ama-drugs ngena ukudla. Laba abafika ibona-ke abacela osamo, angawucela ngisho usamo O3 eyedwa umuntu, uyayicabanga leyo yinto. So-ke kunzima lapha ekishini kuthina egameni likaJesu ukuthi nje siyamkholwa kakhulu uNkulunkulu, labo nje Nkosi yami abangakwazi ukuthi balekelele abazalwane kakhulu kwabendlu, lisho njalo nezwi likaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Sibonga kakhulu mama. Bengazi ukuthi kuyadliwa lapha nami ngaphakathi. Kuyadliwa ST. Hayi no, ngiyabaza abazalwane abami lapha emakhaya, nami bazalwane ngiya-emphasize la makhaya i-ministry enkulu le uNkulunkulu ayivusile ukusiza abafowethu abahlala lapha emgwaqeni, uNkulunkulu ayishintshele bona. Ngicela ukwenza lesi sinqumo ke mama ukuthi kule nyanga lezoqala mhlambe nabazalwane abathile abasibukayo lapha emakhaya ngizonikela nami nge-1,000, mhlambe bakhona abanye mhlawumbe hayi not just ukusiza lapha kulekelela lapha ekishini, mhlambe bakhona abanye abazothi nathi singenza kanjalo. So ngithi nami angikwenze lokho kanjalo ekutheni ukwazi ukuqhubeka umsebenzi okhona lapha eJerusalem. Mhlawumbe ama-contacts abathandayo ukuxhumana nabanithola kanjani? Haleluya. Hayi siyabonga kakhulu Mr. Uyazi nje lapha i25 mhlawumbe ekhaya wena ungayipheka inyanga izi iye kwenye, lapha yayiphekwa kabili 25 kg ngenxa yobuningi babantu, insizwe esinazo ziningi kakhulu. Abantu uma sebengaphezulu ka50 akubona abantu abancane lapho. So kuyasetshenzwa ngempela. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu. Inamba ngizocela ukushiya inamba yami mhlambe ke nofisayo ukuthi kuxhumaneke alekelele ngendlela angalekelela ngayo. Inamba yami ithi 073 53 62 089. Ngicabanga ukuthi izwakalile. Siyayibonga ke inkosi kakhulu. Sibonga kakhulu Bishop, sibonga kakhulu mama, sibonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele nina njalo nje uqhubeke njalo umsebenzi uye phambili. Amen. Amen. Siyabonga. Hallelujah. Bakhona abafowethu la bazothi ukusiphandle ubufakazi obuncane Hallelujah. isikhathi esincane nje esisele ekutheni ukuthi uNkulunkulu but so lenza ithuba ekutheni ukuthi sibe nesikhathi esanele nabo. uNkulunkulu sevele nje wenza kanje ukuthi sikhulume nje mhlawumbe ehlele ngaluhlobo. Siyabonga kakhulu bafowethu. Amen. Amen. Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Egameni likaJesu bafowethu njengoba bengishilo ekuthenini ukuthi bakhona bafowethu la ukuzifakazela kulomsebenzi uNkulunkulu awenzile ezimpilweni zabo. Mhlambe njengale kokumosha isikhathi ngicela ukuqala kubhuti ngapha ekuthenini azi introduce yena bese singena kubufakazi ngizoqala kuwe bese ngize ngiyofika bafowethu ekugcineni. Siyabingelela kakhulu abukele emakhaya, siyabingelela abamdlamini, usiyabonga wakaKhumalo lo isibongo. Mphathi wami. Siyabingelela egameni likaJesu abalandeli bonke nababukeli, ngibingelela ubaba uDlamini
igama lami nguNgcebo kaNdlovu, ngisuka eMaritzburg. Kajeni. Sibingelela mphathi wami. Ngiyabingelela egameni lika Jesu, nguNtobeko wakwaDube, ngibingelela nabo bonke nabalandeli egameni lika Jesu usuka kaNdengezi. Mphathi wami angivele ngiqale ngawe ngizwakela ngisho ngiright. Ngiqale ngawe uNkulunkulu ukuthatha nawe ubusestradini and mhlawumbe ngiqale ngiconfirm ukuthatha ubusestradini angithi nawe. No, mina angifinyelelanga la ngihlala khona full time emgaqweni, bengisekhaya. Ukulanda kanjani like ubuphansi kwasiphi isimo bekwenzakalani? Mina ngisuka endaweni kumalume kuthiwa isedamini, ngifika kaNdengezi. Mangifika kaNdengezi ngifika ngumfana, ngizalwa namantombazane ngisamncane. Ngaleso sikhathi ngineminyaka emincane, ngina 13 years. Mangifika lana kwacaca ke ukuthi umuntu uyahlukumezeka, akekho la ekhala khona, ubizwa ngebhotela. Ngizalwa nabazali aba-right abangifundisa nasezikoleni right, bethi bazama impilo, ngibizwa ngamagama amaningi. So leyo nto leyo yagcina ingenza ngigcina sengingena ezidakamizweni, ngoba ngithi ngifuna ukufitha, ngifuna ukuthi ngibe nabantu engizothi mangabe ngibhekene nesimo ngikhale kubona. Emva kwaloko ngase ngingena kanjalo empilweni yezidakamizwa, impilo enombolo ngiyithatha ngaphandle, etshela umuntu yonke lento ayikade itshelwa. So yenza ukuthi impilo yami ke yonakale kakhulu, ngene ezidakamizweni, kufinyelele la ngiqoqa khona izinsimbi, kufinyelele la ngihamba khona ngiyoboshwa, ngenza amacala, ngafunda ukugwaza abantu, ngafunda yonke lempilo yobumnyama. Ngithi mangabe ngiboshwa ngiphume ngesandla somzali, ngakhulela kuyona ke leyo mpilo. Kwacaca ukuthi noma sengithi ngifuna ukuphuma akuphumeki, malithi iBhayibheli nendlela ebukeka inhle kumhambi wayo, isiphetho sawo sokufa. Nami kwafinyelela la uthola ukuthi angisekho-ke ekhaya, sengihamba ngihlala la ngihambe ngihlala khona, ngibalekela amacala okwangilidela ukuthi nami ngiyazi impilo nami yokuthi kucaca ukuthi akukho la ngizoya khona, kungiphoqa ukuthi ngigcine sengivula umqomo ngidle, ngihambe silala komeshenti, uhamba ulala endlini, mawubona ukuthi le ndlu empty, ayinamuntu, kwahamba abantu, uhamba ukhosela khona. So like drugs wadla ubudlahloko lama drugs? Mina bengibhema ihunga ke nje, yona ihunga ebingiqilazile kakhulu. Ngiyibhema nje, ngayibhema iminyaka ewu10 ihunga. 10 years engayibhema ngaso 10 years nje kuthunjwe ihunga, kungaphumeki inhlobo, kuzanywa ama-rehab amaningi amakhulu abizayo, khokha imali, izikweleti uma kade nazo zize zaphela nje. Manje mina sengineminyaka u5 uJesu wangikhulula, ngingakwazi nje into ekuthiwa isona ephathelene nesona, kodwa izikweleti nje ukuzikhokha uma uze waqeda nje khona nje manje nje sengisindisiwe. So buya kuwena mfowethu ekuthenini ukuthi singene ekuthenini ukuthi ke uJesu ukukhipha kanjani ke kuso leso simo. Mhlawumbe ngene kuwena mphathi, wena uJesu kulanda kuphi? uJesu ungithole emgaqweni. Yes sir. Suthi nje ngikhule ngumntwana nje ekhaya besindisiwe. So nami ngikhule kumntwana ohloniphayo, ofundayo, othanda isikole, ozithandayo. So ukuhamba kwesikhathi, ngoba iBhayibheli ngempela soyiqinisile imali ithi umuntu wabangani uyazilimaza. So isitha sangitshontsha nje, ngifunda ugrade 10 sengise high school. So ngokuzwana nabangani abangaziphathi ngendlela, so umuntu wangena lapho emadrugsini, waqala wabhema ogwayi, wabhema onsangu, waqhubeka waphuza utshwala, wahamba amaklabhu, wejema, enza yonke imikhuba le. So kuthe makuqhubeka kuhamba isikhathi, uSathane wa-introducer kwiwunga. So umuntu wangena kulesidakamizwa lesikuthiwa iwunga-ke ekhaya, beqala besangipha phela imali, kubonakala ukuthi hayi umuntu uyashintsha. Kwaya kwagcina nasekhaya sebebona ukuthi hayi umuntu usedla izidakamizwa, nemali ngingasayitholi ngale ndlela ebengiyithola ngayo yokuphiwa nani. Kwaphoqa ukuthi sekufanele ngizizamele indlela yokuthi ngithole imali ukuze ngibheme, ngithwakwazi ukuthi ngithenge lesidakamizwa lezi. Umuntu waqala-ke imikhuba-ke, waqala wantshontsha, wagqekeza iy'tolo, wagqekeza imizi yabantu, kwantshontsha, wabamba inkunzi. Nga-end up nje ngangifunda umatric, ngiqala ukuboshwa, ngiboshelwe icala le-house breaking and theft. So kuzobhalelwa ama-exam ngoDisemba. So ngenxa yaloko-ke ngathola ushwele i-J6, ngakwazi ukuphuma ngobhala. Kodwa emva kwaloko-ke impilo yami azange-ke isaba right. Kusukela lapho yadlebeleka, nga-end up sengihlala emgaqweni yaseMaritzburg eBree. Ngihlala nje phasi kwama-bridge, ngidla emgqonyeni, ngimbatha ama-colbots kuphela unyaka ngingagezi. Sengizacile ngigqoka u28, futhi ngangise no28, mhlawumbe ngangigqoka 15 to 16.
ngimncane ngomzimba ngingasa amanzi ngingasawadli njengoba ngimngaka nje namhlanje. So ngezwa ke indawo ngibona omunye umfowethu efikile sizakele se-right ngasekhaya washo ukuthi uphuma endaweni ekuthiwa ise-Jerusalem. Nasekhaya kwakuzanywa hayi ukuthi babe ngibuka nje ngoba phela ngangumntwana bengazi ngikhule kanjani ngihlonipha ngihamba ngisho Sunday school. So bezama-ke nasekhaya ama-ikhona imithi ethengwa ama-Metetoni ngizanya ngisowezindawo ngibuya ngisho ko-Transcorp kweyindawo esizayo naye esa-rehab. So kuzanywa yonke into ezanywayo ukuthi impilo yami ilunge kodwa yangalunga. Kwafika omunye umfowethu-ke wathi uphuma endaweni yase-Jerusalem ese-Catholic ngathi ngenxa nami ngase ngikhathele impilo engangiyiphila ngathi nami ake ngiyozama kanye nje okugcina ngibona mhlawumbe ngizosikala. Ngafika eJerusalem-ke impilo yami la yaqala khona yashintsha ngasizakala ngamukela uJesu ngasindiswa ngomntwana kaNkulunkulu. uJesu wayisiza impilo yami ngaqhubeka uNkulunkulu wahamba nami endleleni ngaze ngawubaba ngashadelwa nganengane nganonkosikazi ngasebenza egameni likaJesu. Amen. Ibhizinisi lami ngiyalisebenza ngenza lonke uhlobo lomsebenzi ama-built-in ceiling board so nje uNkulunkulu wangisiza nje ngobaba namhlanje ngihloniphekile ngisho endaweni ngisho ekhaya ngihloniphekile. Ekhaya nje mina kuphela umuntu oshadelwe nosebenza nje kahle ophila impilo eqondile. Bese sisingakanani isikhathi kulesi simo lesi? Unyaka ngicathibela ku-6. Sure. Ngicabanga nje unyaka we-6 ngiqala ukuyosizakala osuyophela ngafika eJerusalem ku-October 2018 ngo-October. So iminyaka nje esenginayo ngisizakele from 2018 until now. Sidakamizwa nje angisazi empilweni yami. Mphathi wami, ake sizokwena my leadership. Yes. Kwenzakalani kuwena uJesu kulandaphi konke? Hallelujah. Amen. Siyaphinde siyabonga futhi ithuba. Hayi uJesu mina wangilanda emajukujukwini kakhulu. Ngoba mina lento eyidakamizwa ngayiqala ngimncane kakhulu ngoba kwaku-1997 ngiqala idakamizwa abafuthu besachaza nabo ngisho ke mina ukuthi ayihlambe mina ngizange ngize ngibe nayo lento ye-pressure mhlawumbe ukuthi kuthiwa mhlawumbe i-pressure yabangani noma yini kodwa ngeke ngibone ukuthi mhlawumbe lento yokukhula umzali engekho eduze iyamenza umuntu agcine engena nakunoma yini ngoba mina ngikhuliswe i-single parent hlala nodadewethu ababili umfowethu engekho uma esebenza emajalidini. So ngangingade-ke ngumuntu ohambayo nje aye nomilaphi la efisa ukuya khona ingekho lento yokugadeka kakhulu. Ngagcina-ke ngingena kanjalo ngafunda iy'nsangu ngafunda ugwayi ngangena kulezi zinto zo-glue nobenzina kanjalo. Kusathane khona lento ayenzayo ekuthiwa i-innovative uya-upgrade i-standard sama-drugs empilweni yomuntu. Lawo ma-drugs ama-drugs amayina kakhulu kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngithe nje ngifunda u-standard 3 bese ngumgulu ukuthi ngampela ngoba i-Mandrex bese ngidla ngampela. Lento eyunga-ke ifike manje unga mina nje ngeke ngathunjwa iphilisi kakhulu leli lalibizwa ngokuthi ingidi ebekade libhenywa kudala bayalazi abantu leli kade abantu bathi mase bedlile bachaza amathe balenge mangabe ebheme lapho uyolala lapho uyozavuke angazi nami uyovuka nini. So sathane ngithumbe kakhulu-ke kanjalo kwahamba-ke ngiyakhumbula kwaku-2008 la khona umuntu agcina-ke kufika nje sidakamizwa ekuthiwa iwunga endaweni yase-Hammersdale ngokuhlala mina ngise-Hammersdale kodwa-ke umuntu ubhesi kakhulu ehlanzeni-ke ngokomsebenzi wenkosi. Ayiwunga-ke yona eyafike yaqeda-ke ngempilo yami ngoba sisabhema iphilisi sasi-right si-clean siswenka. Bengiswenka-ke mina ngigqoka o-Rockport ngigqoka o-Levi's ngifaka iy'kipa zo-Lizard ngigqoka iy'nto zabelungu ngifaka ojipu kukuhle nginama-computer awu-2 ne-laptop ekamereni lami ngine-radio ngiyakhumbula kwi-G55 kuyi-Sony umfana o-right nje nabantu bembuka endaweni kubona ukuthi mhlambe masingafana nalo. Sathane wafika kunjalo-ke efika elethe iwunga ngangifunda u-standard 10 ngalesiya sikhathi kwaku-2008. Ayiwunga-ke ifike yaqeda ngempilo yami ngoba yangishiya nginalezi iy'mpahla engangade ngiyigqokile zaguga nazo ngaze ngaphiwa ijini yamantombazane. Yazi kukhona into okuyigqoke Dlamini utshelwa abantu usuyigqokile ethiwa hayibo uyabona yini mfowethu ukuthi kodwa lento oyifakile ngathi abantu besifachanga ngayiphiwa intombazane nomngani wami esasihlala nayo ngoba umuntu bedayisa kakhulu ama-drugs ke sho ngihamba iTheku yabo. Manje uma uhamba iTheku uhlala unje amaphoyisa kunamakhamera la eThekwini agcina
sekuthi njalo ngesikhathi esithile kunomuntu ohlala edlula la kwathiwa hayi awukushintsha upende mfethu yayincane-ke nami mfethu ngifike sengu-28 eJerusalem yanginikeza leyo jini-ke kithi uma ngifakaza ngayo bangihleke ukuthi hey namaphakethi amancane inozipho ongaka-left kungathi noqhakaza la madayimane iyidethi jini ngafaka leyo jini kanti ngothi ngiyafika ekhaya ngelinye ilanga osisi batholenye futhi eMaritzburg nayo babefika futhi banginike yona eyangaphezulu usathane-ke mesebukisa ngawe uphendula ihlaya nje endaweni kanti nale abangitholele yona yamantombazane nayo uyabo nayo futhi ngabona sengitshela kwathiwa yibo le jini awuyithi enze njani mangithi yanwebeka kanti naye yamantombazane wavele kwayisudi kwayijini to jini yamantombazane kwaguga icathule ngangiyifaka ngagqoka ngafika ngelinye ilanga ngigugelwe wophaqa sebe nezimbobo ngemuva nangaphambili ngafika ngabashiya phambi komnyango ngafica uma ebekobhampa abakhwele icathule ezibizwa ngobhampa kanti manje kumina labayobhampa abavele bafana nezicathule ezintsha ngenxa yezicathule ngase ngiqoqa ngafike ngathatha bona ngabaqoqa nabo ngabaqoqa baze baba nezimbobo ngemuva nangaphambili so until kuze ngihlangane nomfowethu sasikade sibhema naye idakamizwa wahlangana noJesu waseJerusalema ebesiphila naye impilo eyodwa so kwathi khanjiswa yena ngenkonzo ngafika enkonzweni yakhe ngambona uJesu bafakaza uBishop Maphumula mina ngamukela uJesu Dlamini angibhemi unge100 rand yayisigcwele ekhanda kanti amandla kaJesu asefikile empilweni yami ngalelo langa ngayitshela ukuthi ngenza njengenjwayelo lesike siyenze ematendeni kanti uJesu usefike ngamandla ngakusasa ngaye eJerusalema uNkulunkulu wangenzela umusa uBishop wangamukela ngiyakhumbula kwaku2018 kumhla ka22 kuDisemba ngalelo langa uJesu wangisiza until today. Mfowethu isikhathi siyisitha kodwa lengxoxo ibisasemnandi kakhulu. Umfowethu bengakamuzwa yena ukuthi ube sefika kanjani ke eJerusalem wasizakala kanjani. Mhlambe nje ake sivale kanjalo mfowethu kanjalo for namhlanje. Ngiyazi ukuthi le ngxoxo very interesting sizoyenza lelinye ithuba. Mfowethu mhlambe nje awusiphe mfowethu ukuthi wena wasizakala kanjani and wafinyelela kanjani ke eJerusalem. Ukufika kwami mina eJerusalema ngezwe ngenye insizwa lensizwa lena yayikade igunya lase26 makhuluma igunya lase26 umuntu onevumalwane ezinkulu igunya leGabadina okwakuyena owayikhipha abantu ukuthi fayichitheke igazi imbese yonke into uthi iphathwa kanjani ngezwe efika hayi uthi ngezwe ngambona eshumayela ngoJesu osindisayo okhululana ngathi hayibo ngoba phela lana mawusungenile alikho isango lokuphuma lensizwa yafika yakhuluma ukuthi uJesu uyamsiza umuntu uJesu uyamkhulula ngiyibona nami impilo yakhe ngathatha lapha istep ngathi uma uJesu ekwanza ukwenza lo msebenzi ongaka ngiyini mina wangitshela ngale ndawo yaseJerusalem ukuthi kunendawo yaseJerusalema ubaba uBishop Maphumulo ovuso uNkulunkulu inhliziyo yami yathinteka ngoba into enza ukuthi umuntu aphenduke ukubona abantu abade bebhema benjengami ngabona sebeshumayela ivangeli ngasho ngathi ngiyakhona ke kuleyo ndawo ngathi mangifika nje impela kuleyo ndawo mayisayiveza ubaba uBishop ngabona ukuthi nangu Hezekiya wesikhathi uNkulunkulu amvusile ngoba phela waprofeti uHezekiya engaprofeti nje kodwa eprofeta eyaliwe uNkulunkulu kuyena uNkulunkulu emholela esigodini samathamba isandla sinamandla siphezulu kwakhe kwathi mangabe nakumina kufika empilweni yami kwaprofeti uJesu wangikhulula wangisindisa esikhathini lapho sekushiyo ukuthi ayisekho into esangalunga ngalomfana ngoba nasekhaya ngase ngikhishiwe ngingasahlali ngisho endlini ngoba ngase ngitshontshe ngayenza yonke into ebhedayo uJesu wangisiza from that day kuze kube manje nami ngiyafakaza uJesu uyamsiza umuntu namhlanje ngiphila nje ngishumayela ivangeli likaNkulunkulu. Mphathi wami lakho lokugcina sesivala just 1 minute nje amazwi okugcina mphathi wami. Amen. Mhlawumbe nje sesivala ikona ukuthi ngempela uJesu ukuveza nje amandla kaJesu ukuthi uJesu unamandla and uJesu futhi uyamkhulula umuntu njengoba sifakaza nje sofakazi balokho ukuthi uNkulunkulu unamandla okushintsha impilo yomuntu unamandla okusindisa umuntu ngokweqiniso cause sizamile izinto besike sizame umuntu ahlale lelo sonto elilodwa kuba ngazuthi impilo iyashintsha kodwa kuphele lelo sonto mhlawumbe emva kwamasonto amabili umuntu abuyele kuleyo nto futhi kanjalo kulesizama kanjalo kodwa mzukwane sihlangana noJesu sahlangana namandla uJesu ngempela wasikhulula ngoba lethizwe kaNkulunkulu uma indodana yomuntu inikhulula uba ngokhululekele impela so ngempela uJesu ukuthi ngempela likhona ithemba
kwabasebahlangene nabaphilayo ukuthi ngempela uJesu uyamsiza umuntu, uyamkhulula impilo, ngempela iyashintsha. Namhlanje wazi ukuthi iphupho noma wazi ukuthi imscam noma imlingo ngendlela abantu mase besibona sesiyiyona, cause besibona futhi sisemgaqweni sibanga umgqomo nezinja, besibona sidla emgqomeni, besibona siphila yonke impilo yamanyala besiyiphila. Kodwa manje futhi bese sebesibona sesinje, sesigezile, sesibahle, sesinanemndeni ngamandla kaNkulunkulu. uJesu kuphela owenza lezi zinto enje, akekho omunye umuntu ongenza leyo nto. Pastor wami, your last words. Amen. Amazwi ami okugcina nje akuluka 18 verse 27 uJesu mekhuluma nabo athi okungenzeki kubantu athi kodwa uNkulunkulu kuyenzeka. kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngimbonile uJesu phezulu kwempilo yami abafuthi besafakaza njoba ngisho ngithi nje idakamizwa zingithumbe kakhulu 20 years ngidla idakamizwa. Ayikho into engazanywanga, lokhu uhlobo lomuthi olingathengwanga ngomagcina ekhaya benethemba lokuthi ikhona into esangavela. Kodwa konke lokho akuzange kuze kungisize, kodwa mzwane ngamukela uJesu, nginikela impilo yami kuJesu. uJesu wangisiza. Namhlanje uma ngibuka impilo yami ngiyamangala izinto uJesu azenzayo umuntu ayengazi ukuthi zayingenzeka phezulu kwempilo yakhe futhi engayicabangi. Namhlanje ngubaba, ngishadelwe, nginomntwana, into engangazi ukuthi isangavela phezulu kwempilo yami. Sengike ngimangale Bishop ukuthi sengikwazi ugugelwa amathaya emoto, ngihambe ngikhipha imali ngiyothenga amathaya emoto, imoto yami. Mina bengiba ukubona ithaya nje emzini womuntu, iremeli aluminium, bengivuka entathakusa ngiyolintshontsha ngoba bafuna ngihambe ngiyolishisa ngilidayise straight. But kodwa namhlanje uJesu sengikwazi ukungena ko toll gate ngikhokhe ngemali, ngihambe ngiye eMamoni ngiye ko Pavilion. Amandla kaJesu, uJesu uyasebenza. Imnandi le ndaba ngoba ihamba nofakazi. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu angigcina nje. Ngiyacela mfowethu usivalele ngomkhuleko sesiphumo. Baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Impela okungenzeki kubantu kepha kuwe konke kuyenzeka. Ubani omunye obengenza umsebenzi omkhulu kangaka? Impela uyakhulula. Litsizwi lakho lathunyela izwi lahamba labavusa emathuneni abo. Nakulesi sikhathi siyalithumela izwi emakhaya, siyalithumela izwi emgaqweni, ey'ndaweni zonke, kulaba basemathuneni ahlukeneyo, kuleyo mgodi abakuyo, ukuthi bayavuka njengamanje egameni lika Jesu waseNazaretha. Thatha udumo uNkulunkulu.